Uphi yena? Ungowami. Dlala nathi. Dlala nathi. Dlala nathi. Kulungile, kulungile, ngingowenu. Kulungile, masidlale ukufihla nokufuna. One, two, three, four. Indawo enhle yokufihla. Aha. Ubaba angeke angithole lapha. Ah. Inyoka enkulu. 8, 9, 10. Inyoka enkulu. Bheka inyoka, inyoka enkulu. Inyoka enkulu. Ngempela, masiphumele phandle siyobheka. Ngiyesaba. Ungesabi. Kungumdlalo nje. Oh! Ngakho ngikutholile. Masihambe. Woohoo! Kunambitheka kahle. Kodwa kufanele ngifihle. Oh, le yindawo efanele. Ngifuna ama-strawberry amaningi. Ah, ngisize. 21, 22, 23. Ngisize, ngibone isibungu esikhulu. Awukho umzamo. Masibekane nakho. Alex, bheka. Kungumdlalo. Kungumdlalo nje. Oh, ngempela. Kungumdlalo nje. Ngilandele. Indawo efanele yokufihla. Aha. Cha, kubonakala kakhulu. Kuzoba kuhle ngokuphelele. Ubaba, ngisize. 41, 42, 43. Ngisize. Ubaba, ngisize. Steffi ulungile. Ubaba, kunombangandlala. Bheka, isibungu senziwe ngendwangu. Ungesabi, bheka, kuyisidlalo. Ngempela, imane ithoyizi nje. Masibuyeye manje. Oh, akekho ongacabanga lokhu ngaphandle kwami. Ngizofihla lapha. Ubaba, ngisize, siza. Ubaba, ubaba, kukhona ingwenya yangebela egumbini lokugezela. Akukho indlela, masihambe siyohlola. Pho, ingwenya ikuphi? Ngiyafunga yayikhona lapha. No way. Bheka, Ilena ingwenya obuyesaba yona. akukho indlela, yayiqiniso. Kungumcabango wakho nje, Ivan. Sizobona. Hayike, bantwana, ngiwine umdlalo. Ungazizwa kabi kakhulu. Uthole izidlalo ezinhle kangaka. Masidlale nazo. Let's go! Woohoo! Bantwana, masidlale. Bafana, bafana, fihlani masisha lapho. Lindani, nginombono, kodwa ngidinga usizo lwenu. Wait, I have an idea, but I need your help. Hamba, asigijime. Dasha, Ivan, nginombono, ngisize. Kulungile, yini? Ake sibeke amavili lapha. Shesha, shesha. Lokho kuhle ngokwanele. Umsebenzi omuhle, bafana. Asigijime. Ivan, shesha, woza. Oh, bheka. Singawasebenzisa lawa makhasethi ukuvimba umnyango ongaphambili. Na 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 na. Ngizothatha ilollipop. Bahambile. Ngicabanga ukuthi besaba thina nje. Yebo, siphephile. Ngicindezelekile ukuvikela leli shukela. Nansi, thatha le pop-it. Kufanele isize. Kulungile. Angisasakhathazeki manje. Ah. Umuntu ushaya insimbi yomnyango. Uyezwa. Lindani. Nakekela lokhu. Ngizohlola. Kuyini lokhu? Maria, ngidinga usizo lwakho. Sikwamukele iphakheji elikhulu. Ngiyafika. Kuyiphakheji elikhulu impela. Hem, ngiyazibuza ukuthi yini ngaphakathi, Ivan. Angazi, mhlawumbe kukhona osithumele isimanga. Isimanga. Ngiyethemba ukuthi yidolose enkulu. Cha, ngiyethemba ukuthi yi-adventure. Iyini? Oh, kumelwe sihambe masisha. Bheka, singasebenzisa lamabhola ukubambezela amagorila. Ngithole ilollipop. Asihambe, asihambe, woza. Na, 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 sisalapho nelollipop kanye noswiti. Elinye igorila. Cha, bentelele ilollipop yethu, bengiyigcinele ubaba. Ungakhathazeki, Ivan. Ngizobiza amaphoyisa futhi azobathola masisha. Sawubona, lapha kukhuluma amaphoyisa. Amagorila amathathu angena endlini yethu ebebe iqhaza lethu. Sicela ubabambe. Yebo, ngicela. Ungakhathazeki, sizobabamba. Ngidinga ukuphrinta isithombe sezigelekeqe. Asibabambe lezo zigelekeqe. Yima, yima. Igorila. Yima, gorila. Amagorila aphi? Alex, amagorila amathathu agijima eza kuwe. Bayeke, kulungile. Yimisa manje. Awukwazi ukuphula umthetho. Nasi iqhaza lakho. Ngiyabonga ngenkonzo yakho. Futhi ungadli amaswidi amaningi, kubi amazinyo akho. Lungela isithombe. Ngiyaxolisa kakhulu, maphoyisa. Numba ezimbili. Asithathe isithombe sesibili. Cha, bekungesimi mphathi. Inombolo ezintathu. Lungela isithombe. Ngifuna ukuya ekhaya, maphoyisa. Inombolo ezine. Sekuyisikhathi sakho. Ngabe lokhu kungenye yamaqabula, uyazi ukuthi ngingubani. Inombolo ezinhlanu. Lungela isithombe. Ngidinga ummeli. Ake sikhanqe zonke izithombe ebhodini. Gorilla uyohlupha. Ake sigudluze. Oh, ibhokisi. Uhoa, bheka, ngithole iqanda ledino. Ngifuna lelo qanda. Ake sibheke ukuthi yini ekhona ngaphakathi. Uhoa, iqanda elipholile. Oh cha, unodoli wami omncane. Ngicela ungakhali, unodoli wami omncane. Ake sihambe siyogeza ubuso bakho. Iqanda ledino selingelami manje. Ake senze ividiyo yomdanso epholile. Ngifuna ukwenza ividiyo epholile naye. Hawu, ingubo yami. Gorilla oluhlaza okwesibhakabhaka. Ngiyethemba ubaba uzothanda ama-donuts engiwenzile. Ngifuna lezo donuts. Ake simphambukise. Oh, ibhola lami engilithanda kakhulu. Kuyagxuma kakhulu. Ake sidwebe ama-donuts angamanga ebhokisini. Kuyini lokhu? Kuphi ama-donuts ami? Ama-donuts ami. Isikhathi sokuphumula. Ake sijabule. Kwenzekeni epasta yami? Gogo, Kwenzekeni? ipasta yami imnyama. Oh, gogo, ubuso bakho. Cha. Ake sikulungise. Okokugcina, Lokhu kuyajabulisa kakhulu. Ngifuna ukudlala lapha nami. Cha, nginombono ongcono. Lokhu kuyajabulisa kakhulu. Cha, hey, wenzani? Ngizobiza amaphoyisa. Ayikho indlela kuphi wonke amagorila. Ungakhathazeki, ngizobamba bonke. Ngiyingcweti. Bamba isela, woza. Usuphethwe manje. Uboshiwe, gorila ebomvu. Uxolo, iphoyisa kwakungeyimi. Iphoyisa, bamba isela. Ngingahamba ngiye ekhaya, iphoyisa. Cha, uboshiwe. Ngikubambile. Hayibo, kwakungeyimi. Angifuni ukuya ejele. Bamba bona, iphoyisa. Awunayo indawo yokubalekela. Masithole imikhondo. Dasha, bamba isela. Uboshiwe manje. Awunalo ilungelo lokwenza lokhu. Akufanele neze uphule umthetho. Uphi uluke? Chai. Cha. Isokisi elidala. Woza, asihambe. Luke, asidlale. Kungani lokhu kukhona lapha? Uphi uluke? Hayibo, umnyango uvulekile. Dasha, Alex, Steffi, wozani lapha. Bafana, kwenzekeni? Inja yethu ilahlekile. Bafana, uluke uphumile. Chai. Cha. Mhlawumbe usekhaya. Kulungile, asimtholeni uluke. Luke, ukuphi? Ingabe lenja ingaba kuphi? Kumele ngicabange njengoluke. Mhlawumbe uluke ulambile futhi uye kuyofuna ukudla. Oho, ngiyazi. Kufanele ngilungise ukudla okuthandwa uluke. Kuyaxaka kakhulu. Kumele ngiqhubeke ngibheke. Ekugcineni, yilokho engikudinga. Kungani izinja zithanda lokhu? Luke, nginokudla okuthandwa kakhulu ngawe. Luke, ukuphi? Lokhu kubonakala kuyizinyathelo. Mhlawumbe uluke ukhona lapho. Mhlawumbe uluke uyajeza. Akukho lutho lapha. Mhlawumbe nguluke. Uhu, kwakuyimishini nje. Luke, ukuphi Luke? Lezi yizinto zokudlala uLuke azithandayo. Shim, mhlawumbe ukhona ngaphakathi. Ngithole amathoyizi kaLuke. Ingabe kukhona owambonayo? Cha, cha. Ubonile. ULuke? Cha, cha. Kulungile. Mhlawumbe wena, Mnumzane Stitch. Angibonanga uLuke. Bengifunda izinganekwane nje. Hey nja, ukhona lapha. Luke, Luke. Ivan, Ivan, bheka. Akukho. Ake ngibheke ngakolunye uhlangothi. Impela akekho lapha. Ngithole leli sokisi elidala kuphela. Nibe nenhlanhla, nimtholile uLuke. Cha, ngithole amathoyizi akhe kuphela. Ngithole isokisi lakhe kuphela. Ngiyazi ukuthi sizokwenzenjani. Kumele sishicilele izikhangiso bese sizibeka ngaphandle. Mhlawumbe lokhu kuyosiza ekumtholeni uLuke. Umbono omuhle, dadewethu. Ake singene kuwo. Kuphothuliwe. Manje ngidinga ukushicilela. Kulungile. Inja yethu enhle. Kulungile, bafana, hamba ngaleya ndlela. Mina ngizohamba ngaleya. Woza, asihambe. Luke, Luke, ukuphi? Mina no-Alex asimtholanga uLuke. Nami angikamtholi. Uphi uLuke? Nami angimtholanga. Uzwile lokho? Ebo, Asiyobheka. Oh Luke, ukhona lapha. Bheka, simtholile uLuke. Ooh, hooray! Bafana, thandani futhi nilondoloze izilwane zenu. Dasha, ungamnakekela uPenny, ngicela. Ngempela kufanele ngihambe manje. Impela, Eva, ungakhathazeki. Ngiyabonga, Dasha, sala kahle. Ngizokunakekela kahle kakhulu, Penny. Okokuqala, ngizokuphakela. Linda umzuzwana ngizobuya. Ake sinikeze ikati ukudla. Ini, uPenny akekho lapha. Hawu cha, uPenny uyalahleka. Kufanele ngithole uPenny. Ake sihlole indawo ayithandayo. Penny, hayibo. Akuyena uPenny. Ngidinga iphosta yekati elahlekile. Ake siye emnyango ongaphambili. Hawu cha, umnyango uvuliwe. Penny. Penny, Penny. Ngizokuthola ikati. Ikati, ikati, Penny, ukuphi, ukuphi ikati? Azikho ikati lapha. Kwenzekani, Dasha? Angimtholi uPenny noma kuphi. Ngicabanga ukuthi uyalahleka. Nginohlu lokuthi kanjani ukumthola. Ake sihambe, Dasha. Yebo, asihambe, baba. Amakati ayathanda ukuhlikihla. Ake senze into yokuhlikihla kuPenny. Yebo, baba, umbono omuhle. Manje, ake sikhethe umbala wentambo. Lupet. Ophuzi. Obomvu. Oluluhlaza. Ukukhetha okuhle, Dasha. Iyasebenza. Dasha, ake sifihle ukuze uPenny angesabi. Hawu cha, silele. Baba vuka. Hawu cha, uPenny akekho lapha. Ungakhathazeki, Dasha, nginomqondo ongcono. Asihambe. Ake sizame umhubhe wekati. UPenny, Uzokuthanda lokho. Futhi manje, Dasha, kumele sifihle. Kulungile. Mhlawumbe nguPenny. Ake sihlole. Ngicabanga ukuthi uPenny ukhona lapha. Yebo, yimi ngempela ngiyawuthanda umhubhe wakho. UPenny akekho lapha. Ungakhathazeki, Dasha, nginomunye umqondo, asihambe. Ake senze indlu yekati. Kulungile. Ake sikwenze. Indlu yekati enhle kangaka. Ake sibeke amathoyizi ayithandayo kaPenny. Manje, Dasha, ake sifihle ukuze uPenny angesabi. Ngicabanga ukuthi nguPenny. Ngabe nguwe, Penny? Ngabe nguwe, Penny? Kuyithoyizi nje, akuyena uPenny. Ngabe uzwile lokho? Penny, uyaphapha ekugcineni sikutholile. Sawubona, kunjani? Siyaphila kahle. Yiba nesibopho ngezilwane zakho. Hamba, hamba. Hamba, hamba. Cha, hamba, hamba. Kuyiphupho nje. Ah, ah, usizo. Kuyabhonqa, kuyabhonqa, kuyabhonqa. Zikhuze, zikhuze, zikhuze. Ngizizwa ngcono kakhulu. Ngiyabonga, gogo. Oh, kuyabhonqa, kuyabhonqa, kuyabhonqa. Hamba, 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 hamba. Hawu, cha, hamba, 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 hamba. Kuyabhonqa, kuyabhonqa, kuyabhonqa. Indawo engilunywe khona yinundu iyangibhonqa kakhulu. Oi oi oi, ungakhathazeki Alex. Ngizobeka ukhilimu kulo. Ngiyabonga, gogo. Ngizizwa ngcono kakhulu manje. Beka isipanje. Inundu, hamba. Ah. Kuyabhonca kakhulu. Izinundu, hambani. Ah, ah, ah. Izinundu, hambani. Hey, zindizile zaphuma. Kuyabhonca, kuyabhonca, kuyabhonca. Ah, kuyabhonca kakhulu. Oh, ngizizwa ngcono kakhulu. Ngiyabonga. Alex, Wamukelekile. yebo, izinundu, hambani.